Sanibonani guys, igama wanqobile ngiphathela amazivela eKababa angomhla ka-14 August. Guys, uZwelakhe-ke bekade lumnandi usuku lakhe-ke nje emva kokulobola-ke uBahumi. Umndeni wonke ubekade ujabulile, kuphuzwa, kudanswa, kusinwa guys. Khona le ngoma kade bemculela yona-ke ezimndeni bethi uMamTawunge umfazi kabhuti, hawu uMamTawunge umfazi kabhuti, beshaya nezandla. uZwelakhe-ke besina ebheka le, esina ebheka le, kumnandi guys. Until kufike-ke ungoma uyayona onguDumisani. uDumisani guys ufike ngengoma waqhubeka naye wathi hawu uMtawunge umfazi kabhuti, wasina naye, kodwa bonke abantu bamane bayiyeka ingoma sengena uDumisani ngoba bayazi vele ukuthi akazile kahle la uzobhinqa. Guys, uthe mengena nje wathi ya ujabule-ke Zwelakhe uhambile wawuthenga umfazi ngesibongo esintshontshiwe. Umhlaba wathi yabona-ke baba usuqalile-ke baba, sikhulumile ngale ndaba, wathi thula wena, ngithi mina lo ubekade sihola la ethi umkhize kodwa ebeyiveza ndlebe. Udadewabo-ke kaDumisani wathi kahle bhuti manje ukhuluma ngani? Uyazi lento oyikhulumayo ukuthi izosilethela amabhadi? Ukhetho wakhe uyena nokutshelile ukuthi uZwelakhe akasiyona indodana yakhe. Wathi nya uDumisani, wathi uma ukuthi ukhetho wakhe sonke lesi sikhathi uthi uZwelakhe indodana yakhe-ke uyiyona vele, uyithathaphi wena le ndaba? Guys, wangenelela-ke uMusa wathi hawu sengiyabona-ke manje, yingakho wena bhuti ubukade ubhizi uthi asithatha ama-DNA test, ubuwazi vele ukuthi kahle kahle awusiyena wakamkhize. Wathi uDumisani yabona negazi liyasho ukuthi akayena ukhabazela lo mfana lo usiqambela amanga sonke thina, igazi aliqamba amanga akuyena umkhize lona. Umhlaba wathi uthi uzama ukumkhulumela uZwelakhe, wathi uZwelakhe Mhlaba ahlala phansi. Wathi hayi bo bhuti uthi angihlale phansi, shuthi kahle kahle iqiniso nile. Wathi nya uZwelakhe wabona-ke uMhlaba ukuthi ngampela iqiniso, wamane wangabe safuna ukuhlala endlini, waphuma ngomnyango noNhlanhla wamlandela, unkosikazi wakhe wamlandela. Bathe sebesemotweni-ke ubeloke enwaya ikhanda uMhlaba ethi ngeke akwazi uZwelakhe ubhuti wami, ngeke angivumi, ngiyayinqaba le ubhuti wami uZwelakhe. Guys, kwabuhlungu kanjalo-ke. Phakathi endlini-ke uDumisani besagiya ngalo igama lokuthi-ke uZwelakhe akasiyena-ke owakamkhize, kanti noMusa ubengezenza izinto zibe lula for uZwelakhe. Ubeloke eshilo uMusa ukuthi ya sengiyabona futhi yingakho nje wena wangishaya ngoba unomona ukuthi awuzalwa ubaba mina ngizalwa ubaba. Yisona-ke isizathu lesi ukuthi wena kahle kahle hawuyena umkhize, ingakho wangishaya kangaka. Wathi ukhethiwe ayithula wena Musa mani, thula. Wathi thula wena dadewethu, ukhumbule ukuthi nawe uyena umkhize, washada lapha wayela likamkhulumana, manje indaba zakamkhize zisakufaki, thula wena. Guys, uMambokazi ubeloke nje egwinya amathe kaningi engakwazi nanokuthi aphawule ngoba phela le ndaba ifaka yena kuqala before ifaka uZwelakhe. Nguyena phela umoni, uZwelakhe akayikhethelanga ubaba, kahle kahle wazalwa, and umuntu owazi uyise kahle kahle fuze ngabe uyena uMambokazi. Guys, hayi-ke akupheli-ke lapho. uZwelakhe uke wathi ukuphakama kabili kathathu efuna ukulwela unina phela uMambokazi, kodwa-ke usheshe wakhuza uDumisani wathi ufuna ungishaya yini? Ufuna ungishaya emzini kababa? Ufuna ungishaya? Yeyi weMambokazi awutshele lo mfana ukuthi ubani uyise, nayi ingane inolaka kangaka ifuna ukushaya mina emzini kababa, awukuyinika iqiniso mhlawumbe izoba ngcono, izophola, izobohla. Hayi uDumisani ukubhinqa guys ngathi unkosikazi. Anyway, akupheli-ke lapho. Uthe suka lapho uDumisani wathi-ke lalelani-ke la nginitshele mina, yimina inhloko yakulo muzi, nangaza ngithi ngizobeka isinqumo-ke la, and leso sinqumo sizosithatha sonke. Kusukela namhlanje wena mfana angikudingi emnambithi, angizi ukuthi ngithini wena, angikudingi emnambithi ubeke imiconyana yakho khona uthi uyoshisa impepho ngoba wena uyena umkhize. Wena-ke Mambokazi uqambela umfowethu ukhetho wakhe iminyaka over 30 years ukuthi le ngane le akusiyona yakhe. Yazi ingane yakithi ulala ethuneni ingalazi iqiniso. Lapho uqamba amanga njalo, ukhetho wakhe wayazi ukuthi uZwelakhe akasiyena kahle kahle indodana wakhe, bakhetha bobabili benoMambokazi ukuthi beyifihle le ndaba, kodwa kuDumisani usenza sengathi-ke ukhetho wakhe wenziwe isilima. Anyway, uma umuntu engazi vele uhlezi ekhuluma noma yini. Hey guys, utheni kusukela namhlanje angimdingi nina emnambithi nobabili. Waqeda uthi sikhulumile-ke inhloko yekhaya sengiyahamba. Uthe methi useyaphuma ngomnyango wathi uMusa, malume. Wathi yebo ndodana. Wathi ungangishiyi.
Hayi nangampela guys, uMusa walandela kuDumisani. Vele kodwa uMusa kade aqala ukuba iphiciphici lo mfana omncane. Ngathi nje uzomfunza angamshiyi lo malume wakhe. Hey ngeke, ngathi umfunzile impela, hayi cha. Anyway, bathe sebehambile-ke wasala uZwelakhe yedwa bakithi ekhala mi le ekhoneni. Uma wakhe wasondela kuyena. Wathi umbambe ehlombe uma wakhe wanikina ikhanda. Wathi awu, wemuntu wesifazane ngiyakwesaba. Hayibo, guys uZwelakhe. Wathi yazi akekho umuntu engimsaba njengawe emhlabeni. Hey, waze wangimoshela impilo yami wemuntu wesifazane. Hayibo, Mambokazi akakhalanga kanje. Ukhale wathi hayibo, guys. Ekhala nje engenakududuzwa umuntu ngoba noKhethiwe besephindilele emzini wakhe naye ekhala lesi ukuthi kwaze kwabuhlungu usuku laZwelakhe laphetha kabi inkosi yami ingekho khona nendlela engingamduduza ngayo. Kodwa uKhethiwe ubuza umbuzo wodwa kumyeni wakhe wathi kazi ubani otshela ubaba omdala le ndaba. Lapho kusho nje lokho umama lo kaMxolisi okuyena oputshuzela indaba uncike ngesicabhu lalele useloke ethinta izandla uvala ukuthi hawe ma meke kwaphuma ukuthi uyena lo obhidlizele indaba le. Kuzomshubela mhlawumbe uzosela ngisho indawo yokulala. Guys, akupheli-ke lapho. uDumisani uthe efika le noMusa wathi ndodana gcwabe Mkhize, phela wena uMkhize wangampela. Ngifuna wazi ukuthi mina ngohleze ngikhona eduze kwakho. Mawufuna noma yini ngikhona. Hambo laluphumule mfana. Lapho kusho lokhu vele hayi ngoba nakho emseka kakhulu uMusa, hayi ngoba emthanda kakhulu. Uyazi ukuthi umngani noMusa kuzoba lula ukuthi-ke abe uhlalo walapha Mkhize Logistics. Because uMusa akazi lutho ngaphandle katshwala. Uzothatha zonke izinto abayinikeze yena-ke ubaba omdala phela ngoba uyamethemba. Ebese-ke vele lento akade ayifuna ukuthi aphathe Mkhize Logistics iyenzeka. Guys, uBahumi-ke bekade ejabulile impela nakubo laphaya kudliwa kumnandi kuculwa kuthiwa twang. Libone ngwana othwana naledi. Guys, hayi-ke kuthe kusanjalo-ke bemculela kanjalo eloke eshilo ukuthi guys I need to go. Kumele ngihambe ngiyobona-ke umyeni wami. I really feel bad ngokuthi umalume wakho ufikile la. I feel like usazophinda aye khona ayomosha izinto. Athi ubaba wakhe ayi cha mntanami you can't go. Lusuku lakho lolu kuzothiwani mohamba lana sibe size ngawe sonke la. Kahle kahle futhi wena ukakagani ngokuphelele kaMkhize basazokwenza imicimbi eminye. Kusamele uthelwe ngenyoko, kusamele sithenge ikhisti uyongena khona ngendlela efanele-ke ushintshe nesibongo ube wakaMkhize. Kwamanje let's celebrate here. Wozani bo twang. Libone ungwana otwana nani naledi. Guys, aphela lapho-ke amazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kaMonqabile ngiphathela amazwela eKababa angomhla ka-14 August. Guys, uZwelakhe-ke bekade lumnandi usuku lakhe-ke nje emva kokulobola-ke uBahumi. Umndeni wonke ubukade ujabulile kuphuzwa kudanswa kusinwa guys. Khona le ngoma kade bemculela yona-ke ezimndeni bethi uMamTawunge umfazi kaBhuti, hawu uMamTawunge umfazi kaBhuti beshaya nezandla. uZwelakhe-ke besina ebheka le esine